Siyakumukela kusithunywa semoya TV. Ngiyabikelela sanibonani. Isithunywa somoya sicela ni-subscribe nithinte screen. Namhlanje asike sibheke into eyidida abantu abaningi noma into ekuhlezi ukukhulunywa ngayo mihla namalanga. Kodwa ikhulunywa ngabantu abangayazi noma abangenalo ulwazi lapho. Namhlanje sibheke ukuthwasa emanzini noma ukuhamba uphothule emanzini. Ngabe uthathwa ebusuku, ngabe ungena emanzini physically, noma ngabe kunento esuke yenzeka kuwena ekubiza emanzini, kuke kwenzeke kanjani? Abantu abaningi baxakekile endabeni zikamoya, abanye bayathwasa namhlanje, bakogobela bayathwasela kodwa kufanele bengethwasi bahamba nalento yamanzi. Ngifuna ukuthi sike siyikhulume lento namhlanje obuke le YouTube channel yethu. Ungakhohlwa ukuthinta i-screen subscribe, uhlale nathi ucomment nangezansi ubuze. Kuyokusiza lokho nangelinye ilanga ukuthi ukwazi ukuphenduleka. Kunabantu abaningi abadinga ulwazi lokuhamba noma lokuyothwasa emanzini. Kuke kwenzeke kanjani? Ukuyothwasa emanzini kuyinto eyimfihlo ejulile futhi eyinto engabonwa noma kuyinto engavamisanga ukwenzeka. Mandulo kwakuyinto yayicayi kakhulu ukuthi yayivele yenzeke ngoba kwakuyinto eyayivele ithi mase seyenzekile kuthiwa bayede makhosi ngoba usuke ayolanda ubukhosi bakhe endaweni ejulile noma endaweni yasemanzini le ekuyiyona yokuqala neyesiphetho. Alright, umbona ngani umuntu ohamba nalento yasemanzini noma ubonakala kanjani? Omunye umuntu ohamba nalento yasemanzini noma lento yokubizwa ngaphansi kwamanzi noma lento yokuthi ehlanganiswe namanzi, angabonakala ngokuthi ey'ndlebeni zakhe ngabe uney'mbobo mhlampe ey'mbili noma iyodwa noma la duze nendlebe kube nento engathi yimbobo. Leyo kuyisayini yakho yokuqala ekhombisayo ukuthi uhamba nento eyithinta kakhulu amanzi, uphethe iso elijulile langaphansi la kusemanzini. Owesibili, umuntu obonakalayo ngama-symptoms acishe afane nje nento emila kuwena ngathi izinsumpa ezingasuki. Mhlampe ngabe zisebusweni noma ngabe zisentanyeni. Lokho kusuke kukhombisa kuwena mhlampe noma zintathu noma zimbili ukuthi kuwena kukhona into ehamba nawe ewubukhosi obujulile basemanzini. Lowo muntu loyo ivamsa yabo abavamisanga ukuthi into zabo zihambe zilunga uma bangakayilungisanga lento. Ngabe ungena ey'nkingeni, ngabe ungena ey'kweletini, ngabe into zakho ziyamoshakala, ibhizinisi lakho uyaliqala libe right, lihambe kahle, bese hamba kahle ibhizinisi lakho, bese lento iyaqala-ke iyakuhlupha, bese iyavaleka, iyavuleka, iyavaleka. Most yabo abantu abazala bembethe noma abazala beba abantu abagcokile ngoba banesibusiso sasemanzini. Ukugcoka nokumbatha noma ukuzala wembethe, khumbula ukuthi kuyinkaba yesiziba noma kuyimfihlo eyinkaba yesiziba. Yingakho abantu abaningi uma bathi bawumbula iy'ngubo zokuzala wembethe bagcine bengasizakalanga ngoba ekugcineni kwabo bayi endaweni eyiwukhosi la bathatha khona ubukhosi babo ngaphansi kwesimo samanzi. Alright, umuntu osuke ayongena ngaphansi kube nalento ekuthiwa kuke kwenzeke kanjani noma ulele kodwa uyahamba kanjani, ulele kodwa lalela wenza something. Kwenzeka so, kwenzeke ukuthi ngabe vele uthathe kanjalo ngayinyama uze uyongena endaweni engamanzi noma endaweni la basuke bekulinda khona noma lapho besuke bekhona lapho ubukhosi bakini buhlangane khona nabantu bakini. Uze ufike kuleyo ndawo leyo bavuke ekuseni bangakutholi ekhaya ungaziyo futhi ukuthi ubhekephi. Okokuqala lokho. Okwesibili, kuke kwenzeke umuntu kuthiwa uyagula, ungena esibhedlela kuthiwa ukutroma, akakwazi ukukhuluma, akakwazi ukwenza lutho, uthule kodwa uyaphefumula. Kuke kwenzeke uthole ukuthi umzimba wakho usesibhedlela kodwa umphefumulo wakho lo ojulile ungaphansi kwamanzi noma
usezibeni noma ukude la ukhona khona, angene umuntu ku-trauma for 3 months noma for iy'nyanga mhlawumbe lezi zisuke y'baliwe, kuthiwa akakwazi ukukhuluma kodwa ku-trauma. Mhlawumbe ubuye kubuya lento kuwe esebuya iphethe le bukhosi noma iphethe le mfihlakalo yasemanzini, isebuya izoletha lento ewumgomo nenhlanhlandlela phezu kwesimo sempilo yakho. Vele uvuke esibhedlela, uvuke uphile ngqo, bekhiphe nakukhipha nakakusasa, usuphethe isikhwama sabo lesi kufuna ukuthi kwenzeke, bese kuba nemfihlakalo ehamba besiyenzeka phezu kwesimo somzimba wakho, ukuze phela uma ubuye emanzini ubuyiswa, ungeniswa ekhaya njengomuntu omukelwa kabusha, ngoba usuke uphethe imfihlakalo yezulu. Okunye kukwenzeka nje, kwenzeke uphume endlini uthi uye emanzini noma ube nento ekubiza phezu kwesimo sendawo engamanzi, bese ugcina uhamba ufika kuleyo manzi lawo, kuphinde kufike lapho emanzini afika ashintsha amanzi, ubone into ongakaze uzibone, ubone izinto ezingamasayini, ugcine lento ihamba kuwena, bese uzwa umzimba wakho ungathi uyashekha, uya-vibrate, uzwa izandla zakho ngathi ziyaxhuma, bese lento kuwena iguqisa, ube umuntu kodwa othobayo ngoba kusuke kuqhamuka into yobukhosi emzimbeni wakho, bese lento igcine mhlampe ungena kanjalo endaweni engamanzi. Kodwa akwenzeki kubantu mhlawumbe uhamba nabantu izokwenza lento wedwa, isikubizile ngoba kunemfihlakalo ekufuna ukuthi bekunike yona engesazi thina esiphila ngokomhlaba noma esiphila emhlabeni. Bese kuba nezinto ozihamba uzithole noma uhambe ubuye nazo, futhi kuke kwenzeke uthole ukuthi eningi uma kwenzeka ekhaya noma umndeni uxabene, ugcine umndeni ungazwani ngezizathu zokuthi kwaba ney'nkinga, kwenzeke-ke lapho ukuthi ungabuyi, Nkosi, ungabuyi phezu kwesimo sendawo yasekhaya, uzoqala kabusha umsebenzi wakho, ugcine mhlawumbe uhamba uyovuka kwezinye iy'ndawo, ngoba uma umndeni ubangabambanga, umndeni udonsisana nzima kunomsindo, lapho ama-responsibility ukuthi ubuye mancane, ngoba la bantu abasemanzini basesifo kakhulu, futhi abawuthandi umsindo, futhi nokulwa abakuthandi, nokukhuluma futhi abakuthandi, bayashesha ukuthi benze izinto noma bayashesha uku-act-a. Kuyimfihlo-ke indaba yasemanzini kakhulu, ngoba indaba yasemanzini noma ufika khona kwesimo samanzi, uma uphiwe yona indawo yamanzi, akukho la ungangeni khona noma akukho la ungafiki khona phezu kwesimo sendawo le ethinta amanzi futhi uyakwazi-ke uma sesuphiwe wona ukuthi uwaride noma ukwazi ukukhuluma nawo, axoxe nawe, ukwazi uku-communicate-a nawo, ukwazi ukuthi ukhulume nawo, uwezwe ukuthi ethini. Ukukhala kwawo ne-sound layo kuwena kuyi-connection ney'nyoni kuwe, zisuke zimina something phezu kwamanzi, uma yikhuluma zisuke yikhuluma nawe. Yingakho kunemimoya efuna ukuthi uyi-understand-e uma ufika emanzini noma uma ufika phakathi kwesimo samanzi. Ubona ngani futhi uma lento izoqala iphile kuwena, noma ungayi-understand ukuthi lento iyaphila phezu kwesimo somzimba wakho, noma ungayizwa kahle ukuthi ikhona ngempela yini. Kuba nezinto ozohamba uzikhuluma, mhlawumbe let's say mhlawumbe uyaphahla, noma kube nento noma kuthiwa uyakhuleka, noma kukhona into ekuthiwa uma uthi uyayenza, noma kuvukela umoya, uzokhuluma izinto ekuthiwa izindawo, noma into ekuthiwa umndawo, noma uzokhuluma iy'nkwele, noma ukukhuluma ngathi ushaya iy'nkwele, noma ukhuluma ngathi kushaya into engathi zinyoni, bese lento ihamba ikugucisa noma ikuhambisa ngamadolo. Lapho yazi ukuthi lento izohamba ivuke kuwena futhi ikuhluphe noma ikuhluphekise, futhi ingozi uma sesiyicalile ikuhluphekise noma yaqala yakwenza waba umuntu osokwazi ukuthi lento ukuthi iphile kuwena, ngoba uma secalile ikuhluphekisa, ihambe ibulala yonke into, imoto, iy'nkomo, imfuyo, ibulale yonke into, icoshe umfazi, ibulale ngisho imizwa kuwena, ungakwazi ukulala nomuntu wesifazane, ungakwazi ukulala nomuntu wesilisa, uzibuze ukuthi ngempela kwenze njani, kanti lento sicalile iyasebenza kuwena. If ungayinaki futhi yona lento ehamba bese kuhlukumeza kakhulu, noma bese ihamba ivuka le yasemanzini, ehamba neyo umndawo makhosi asemanzini, yonke leyo nto leyo ihamba
ibese ithi mayicala ikuhlupha bese uba umuntu ovele ubhekane ney'nkinga eziningi, umsindo okulandelayo nabantu abafuna ukukubulala, kodwa ngokuthi besuke amakhosi. Ngicela ukuthi ngime la, ngiyobuya ngilandele nelinye ulwazi ngoba uma ngixoxa lolu daba lasemanzini ngivukelwa umoya. Inkosi ney'thunywa zikamoya ziniphilelekise. Ngiyathokoza. Makwande.